Sawubona mfundi and welcome back to Edufunda with uMacele. Ngizofinqa incwadi yethu uBhuku Lamanqe isigcawu sesithathu enkundleni yesibili. Ngaphambi kokuthi ngenze lokho mfundi, I have a request. My request is that if you bump or you stumble into an advert while you are watching or while you are listening, can you please just not skip it? Can you kindly just watch it up until the end? Because loco, it does help our channel to grow, and also that is how we make shitcoin on this channel. So yeah, okay, siqhubeka ke sifinqa laphayana ke sivula ngayo uMathonsi, uThamsanqa kanye nonina, bathi kusekhishini kaMathonsi uyangena uThamsanqa noma nje esinto yinyawo, ngoba phela siyakhumbula ukuthi bekade kunonkululeko la, kodwa ke babagejene njengesikhashana. Useyangena kuThamsanqa ubiza impilo kuba bakhe, noma makhe useyangena uyajoyina, makangena ejoyina usembiza impilo, useyasho kumama ukuthi hey Nkosi yami, siyaphila khona, sekuyiwo nje amahlala khona. uThamsanqa uzwe uyamncokolisa uyamteketisa umama wakhe laphayana, uyasho ukuthi hawu, ngendlela nje ophendula ngayo kuyabonakala leso ngempela wagana imbongi, kusho ukuthi naye usethelelekile-ke phela uMamhlongo okunina. Hhayi-ke bese ethi hhayi, ithi ngicele nje uxolo mina ngiyoqhubeka nama-body kitchen, ubaba kho uzobe sekulandisa ngodaba okuyilona lona esikubizele lona la ekhaya. Naye impela aphume-ke uMamhlongo, bese beyasala-ke uThamsanqa nobabakhe. Bese-ke hhayi ubaba ahlale phezu kodaba-ke, bese yabuza-ke Nkosi yami uMathonsi ukuthi ndodana, awungitshele kahle, umthemba kangakanani umakoti, unkosikazi wakho phela, ngoba phela siyazi ukuthi uqeda ukwenzakalani la ekhaya. So aphendule-ke uThamsanqa, noma nje bexwayile ukuthi hawu, ngabe kwenze njani, yindaba uyise azombuza umbuzo ofana nalona. Bese yaphendula-ke kodwa-ke uThamsanqa athi hhayi, mntomdala, ngingasho nje ukuthi ngiyamthemba kakhulu unkosikazi wami, ukube ngempela nje bengingamthembi bengingeke ngize ngimenze unkosikazi. Hhayi, aqhubeke-ke uMathonsi abuze ukuthi yebo ngezwa uyamthemba, kodwa ngabe yena umakoti uyakuthanda na? Ingabe yena ukuthanda ngale ndlela nawe umthanda ngayo na? Hawu, uThamsanqa ngempela aqhubeke futhi adideke even more ukuthi hawu, umbuzo onjani. Athi yebo, ngicabanga ukuthi yena uyangithanda ngoba even noma siney'nkinga impela sihlale phansi sixoxe ngazo, sizame ukuy'dingida sizilungise sisobabili. Hhayi, aqhubeke-ke uMathonsi asho ukuthi hhayi ndodana, ungabe-ke usuyadideka mhlampe bese uyasola ngale mibuzo engiyibuzayo, kodwa khona lapho engiphethe khona ngale mibuzo yami njengoba ngiyilandelisa ngale ndlela-ke. Bese yasho-ke uThamsanqa ukuthi hey, kodwa baba ngampela yini lo oyisolayo? Hhayi, kuthi kusenjalo bese kungena uMamhlongo-ke, engene egulukudela-ke behlala phezu kodaba, naye ethi ndodana, ngiyazi ukuthi emendweni nasekugananeni kunzima, kodwa-ke noma kunjalo akufanele ukuthi izinto bese zenziwa budedengu or ngamabomu, ngoba kuthenjwa ukuthi kuzothiwa mhlampe abantu abadala banesandla or abangajabulanga, ngoba phela ezinye izinto zenziwa ngamabomu. Hhayi-ke bese yafakazange naye uMhlongo ukuthi hey, ngempela umama akho uqinisile, nami ngizogcwalisela khona lapho ukuthi hhayi, ngempela iqiniso lelo ukuthi ezinye izinto ziba ngamasibomu. Bese yabuza ukuthi ndodana, ngabe ukhona okwaziyo na ngomlando noma ngempilo kamakoti ngaphambi kokuthi wena umthathe umgane? uThamsanqa athi yebo baba, kukhona engikwaziyo ngayo, but still usadidekile ukuthi ngabe iyaphi le nkulu. Abuze-ke uMathonsi ukuthi hayi bo, ingabe uyazi ndodana nawe ukuthi umakoti ngaphambi kokuthi umthathe ubube nezingane ngaphambi kokuthi ahlangane nawe? Athi uThamsanqa yebo baba, lokho ngiyakwazi. Hawu, amangani uMamhlongo-ke manje ukuthi hawu, ngiqala ukuyizwa leyo, kanti akuthi makuthiwa kuyolotsholwa bese kuyacacisa ukuthi phela intombazane isimilo kume kanjani ngaphambi kokuthi kukhishwe iy'nkomo, ngoba phela siyazi ukuthi sonke mangabe kuzolotsholwa kuba nezinto ezikhishwayo, kuya ngokuthi bowuziphethe kanjani njengomuntu wesifazane or njengentombazane. Athi uThamsanqa hayi, imizi ayifani. Ave uMathonsi uthi yebo kuya ngemizi, kodwa-ke I still say ukuthi bekufanele thina sazi if kuwukuthi besithatha umama wey'ngane, kukhona iy'ngane ezingemuva, kuyilungelo lethu njengomndeni ukuthi sazi ukuthi kunabantwana bezayo kulo muzi, okungasibo abakulo muzi. Hhayi, asho uThamsanqa athi yena kunjalo ngokwesintu, kodwa-ke futhi ekugcineni naye lolu daba kahle kahle luthole vele sebehlala bobabili benophindisiwe. So kungenzeka ukuthi naye uThamsanqa vele kusho ukuthi bekangangazi before, kodwa-ke manje useyazi. Hhayi-ke uMamhlongo athwala izandla ekhanda, yayibabaza Nkosi yami ukuthi hhayi bo, uyakweshwama-ke lokhu. Hhayi-ke bese eyasho uThamsanqa ukuthi hhayi cha, kodwa-ke angazi ngizoqala lolu daba uma ngithi ngiyanichazela, kodwa-ke kunento efana nanyaka-le, kwakuthi ngesinye isikhathi uma sithi sihleli endlini ngimbone ukuthi ujulile ngokomcabango, kodwa uma ngithi ngiyambuza ukuthi ucabangani, avele nje avuke nje abe umlilo ongacisheki. Kodwa laba linye ngamnqumela ugwayi katiki, ngathi nje
if awungitsheli awuzukungeqa ngaphezulu, if ungangitsheli uzowukhomba notshwala. Yilapho-ke unkosikazi wami wabe segonyuluka khona-ke esekhipha amaqiniso ukuthi hhayi, into emdlayo kahle kahle ngaphakathi ukuthi yena unezingane azishiyile ekhaya emuva. Bese yabuza kuMhlongo ukuthi hawu ndoda, mawukuthi kunento enjalo uMathonsi, uma ngabe kuwukuthi kunento enjalo, kwangba ukuthi yingane ungezange uzositshela. Athi hhayi baba, kusho ukuthi nami kwangeqa njengoba nami ngangishwamekile njengoba nani nishwameka nje kuyi manje. Ayaqhubeka uMamhlongo abuza ukuthi yena umakoti isizathu sakhe sokuthi aze akufihlele udaba olukhulu kangaka, uthi yini eyenza ukuthi akufihlele from ekuqaleni. Asho uSamsang ukuthi hhayi no, ngathi uma ngimbuza wachaza ukuthi no wayesaba, ukuthi mhlampe ngingahle ngihlehlise isinqumo sami sokumthatha ngimenze unkosikazi if kuwukuthi sengilazi iqiniso ukuthi kahle kahle yena imvelaphi yakhe ithini. Abuze kuMamhlongo ukuthi hawu wena wase wanoliseka nje yileyo ncazelo. Athi hhayi vele ngathi uma ngimbuza ukuthi okay manje sengitholile ngiyalazi iqiniso awusabi nawe ukuthi ngizokushiya manje. Kwamane nje zayima ensimini wavele wathula wangazi ukuthi uzothini. Hhayi-ke useyabuza-ke umamakhe ukuthi manje udaba olunje luyaye luthiweni, ufuna ungitshela ukuthi wena wanelisekile ngayo yonke lento eyenzayo. Impendulo kaThamsanqa athi mama ngiyamthanda, ukhethwe yimi. Ngiyamthanda sabuthanda. Hhayi uMamhlongo asho-ke ngokudineka ukuthi eish, ukube nje bekungasiwo ukuthi wena uzothi nginokumkakho but nje bengizothi mina udlisiwe. Phela ayikho indoda engavuma into efana nale. Bese eyaphendula uThamsanqa athi hhayi angisezwa kahle, phela sekukhuluma ngomkakhe manje sekunuka unkosikazi wakhe. Athi angizwanga kahle. Bekushoda ukuthi athi nje sesiwabantu, kodwa-ke ngoba uyahlonipha athi nje angisazwanga-ke kahle. Bese yasho-ke uMathonsi ukuthi hhayi cha, ngendlela nje ongiphendula ngayo ndodana kuyabonakala ukuthi wena lo mshado wakho kuyafana nokuthi nje wakhe phezu kwesihlabathi sasogwadule. Siyazi ukuthi isihlabathi sasogwadule siningi ngeke vele uze ukwazi ukufaka i-foundation eqinile. Hhayi bese yaqhubeka-ke uMamhlongo Nkosi yami-ke yabuza ukuthi uke wezwa yini ngomuntu ekuthiwa uNkululeko? Athi uSamsanqa cha, angikaze ngezwa ngayo. Abuze futhi uMamhlongo ukuthi okay, so since ungazi nje ngomuntu wakaGubhela wena kuze kube yilesi sikhathi, uthi le y'ngane ezakwabani? Lezi zakamakoti. Ayishiya ekhaya. Asho ukuthi hhayi no, engikwazi ukuthi zisebenzisa isibongo sakibonina esakamakhunga. Abuza ukuthi okay, zibe zisebenzisa isibongo sakonina kodwa kuthiwa zidabukaphi? Hhayi uThamsanqa ziyime vele ensimini ukuthi futhi akayazi impendulo yalo. Asho uMathonsi ukuthi hhayi nokho kodwa-ke unesibindi-ke mfana, uyondla nje into ongayazi. Izolo lokhu bekufika umfana kaGubhela ndini la ezositshela ukuthi uzofuna iy'ngane zakhe ezisiswe la ekhaya, ezigcinwe la ekhaya kwaMathonsi kanye nonkosikazi wakhe. Hhayi ajuluke-ke manje uThamsanqa athi uthini baba? Hhayi-ke mfundi-ke sekuyacaca-ke manje ngempela ukuthi kahle kahle uThamsanqa ngathi yamkhalela ngoba phela nanguMathonsi-ke sekayalanda-ke indaba ukuthi heyi yemfethu phela kahle kahle bekunondoda mphini la zolo lokhu ezositshela indaba esingayazi nje, into esingayazi ukuthi sizoyithini, sigaxe indaba ukuthi kahle kahle yena ufuna iy'ngane zakhe nonkosikazi wakhe and uze waletha ubufakazi balokho. Hhayi uThamsanqa athi kodwa nani-ke mina ngiyanisola, ngafika i-stranger nje sibuyele ngaphandle sizonitshela izinto ey'fana nalezo and then nina bese-ke seniyamkholwa umuntu ofana naleyo. Asho uMamhlongo ukuthi hhayi bo, usho ukuthi thina siyimpumputhe ngoba phela nasi isitifiketi somshado siyakufakazela lokho kade kushiwo umbhemu lo ukuthi kahle kahle unkosikazi wakho unkosikazi wakhe. Athi ningaze nikholwe ipheshana leli ubugebengu sebungaka la ngaphandle, abantu bezama ukuthatha ama-chance baze bangenelele ivini nasezindlini zakahulumende benze izinto ezishwamisayo nje uma benza ubugebengu babo. Athi hhayi no, akusilokho kuphela, nasi nesithombe and nasi isithombe phela siyaveza nalo mfundisi lo, umazi kahle naye uThamsanqa lo mfundisi because uyamkhumbula phela emshadweni wabazali bakhe. Eyi ashaqeke-ke manje uThamsanqa useyasukuma uyomele ewindweni ubuka ngaphandle udla amathambo engqondo, uyambona ukuthi ushaqekile. Hhayi-ke useyabalisa-ke uThamsanqa ukuthi hawu Nkosi yami kodwa yiko uthando lwami engimthande ngalo lo ntombazane, kanti angazi ukuthi mina ungilalisele ingubo emqubeni. Kwaloyo Thamsanqa nje uma afika la ekhaya afika azodelela ubabami ngoba becishe beze babambana nje ngezandla. Indaba mina mama nobaba ningamtshelanga, ningangifunanga ukuthi ngize ngaleso sikhathi sisotholana phezulu. Bese yasho uMathonsi ukuthi hhayi yehlisa umoya mntanami, bese ngeke sikuthathe thina sikufide emlonyeni wezingwenya sibe singamazi ukuthi lo muntu inhloso yakho kuyini. So nawe nje kuzokusiza ukuthi uhlakaniphe kulolu daba ubone ukuthi uphuma kanjani ngaphambi kokuthi uze ulwe kakhulu nomakoti noma umbeke isandla ngoba ufuna ukungcolisa izandla zakho ngento nje engekho emthethweni. Ayathi uqhubeke-ke nokubalisa kwakhe kuThamsanqa ukuthi hhayi nokho-ke abakamakhunga kusho ukuthi-ke hhayi cha, ngempela bayangibona ukuthi ngiyisibhayizane, bangenza isilima phela angeke baze banginikeze umakoti abazi kahle ukuthi wathelwa ngenyongo wakomunye umuzi waze wakhothwa yidlozi lakomunye umuzi kodwa bona baphinde bangiganisele ngaye. Kusho ukuthi mina mangibuka le ndaba kusho ukuthi kwayena uThamsanqa bekangekho sho ngokuthi unkosikazi wakhe ushadile noma akashadanga. Kusho ukuthi bona mhlampe bashadisa into kuphela. Kodwa-ke mfundi usuzangithola ekufinqeni okulandelayo.
esahlukweni esilandelayo. Don't forget to like, subscribe, share, and also invite your friends to join us on this journey. Until next time, bye.